bobhuti bami nosisi bami, ngicela ukubuza ukuthi uma sekuthiwa ngidayisa igiba zebhola, nizongisapotha yini bochomza bami? Nizongisapotha yini? Ngicela nithi ngiyadlala ngiyadlala. Ngicela nibe honest kodwa. Ngicela nibe honest, ni-comment nisho ukuthi yes sokusapotha or no, we not interested ngalezo giba zakho zebhola, yabo. But ngiyahlanganisa ngiyahlanganisa, and I'm thinking ukuthi vele maningi amagame azodlala and maningi abantu abafuna igiba zamabhola, igiba zebhola, yabo. And enye into-ke guys, ngenze nje le statement guys ukuthi mina I'm not gonna sell igiba zo 1.7. Mufuna u-1.7 hambe ku-sport scene nakuphi la idayiswa khona. Mina ngizobe ngidayisa ama-replica ey'giba, yabo. Uyayibona leyo nto leyo, ezine-quality futhi, quality yangempela, but not no. And angafuna ama-negative comment guys, ngicela ningayenzi leyo nto, but ngiyacela kayidinga le support yenu, because I know people I know personally, they're not gonna support me, yabo. They haven't supported me vele. So I want to know ukuthi kunina guys, ngoba nihlezi guys, like I feel like abantu bami ba-TikTok abangilandelayo bayangisupporta nje kwi-content yami, ngiye ngibone ukuthi no, like I am being supported. Whatever I say, there's always a comment and I see it's okay, yabo. So guys, nizongisupporta like I'm thinking of selling ngempela ama t-shirts ebhola. Aningiphendula-ke please.